Siyacela Nkosi yasephakameni ukuba ube ngamandla okuhamba kwethu, singahambi sodwa. Siyacela Nkosi ukuba le nhlangano wena uyibeke entendeni yesandla sakho, finyelele lapha uyibizele khona. Siyabonga Nkosi ukumenywa nguwe. Siyacela-ke Nkosi sibe izimele eziphelele nasemoyeni nasenyameni, konke Nkosi osimemele khona uvume. Ma usibiza Nkosi sisabele, singahlehleli emuva. Hamba nathi-ke Mhlekazi, usilondoloze, usigcine Nkosi kulondoloze. Ngelakho lodwa igama nanini nje kuphakade.
No, ni hace verano. Phambili left. Salah.
Yeza lwazi. Lwazi. Yeah? Ngikubona imisa la. Yeah? Ngikubona iteksi imisa la. Lo? Baba. Ubegqoshisela imhlophe khona. Abavele emgwaqweni. Pale ni stationary romchazi. Nasikipa mande. Yasera tatos, yasera kamera back, yasera ba. Yasera tatos, yasera tatos. Wen nga kono, wen nga. Amawindi. Lesi stallion ngesimongo sikhonkela umgwaqo kanje. Zame lisheke. Likhonkeliwe lelisheke. Ungasebenza phela wabe kubhakavane wabo. Kumele mnibosana lapho suka lapho wena. Awusembe. Lokuthu ngaye. Unga uyafika. Hawu. Ngayi. Phuma lapho.
uma business. Yeah, business. Money. Yeah. So I'm going to business.
Jehovah.
namashumi ayisishiyagalombili nanye ikhulu namashumi ayisishiyagalombili nanye Phakama, gegama
nobonga amandla esiwaphiwe okuba sifinyelele kwela kwethu phezu kwale ndaba akusikho thina asinawo amandla okufinyelela kodwa amandla asifinyelelisile lapha abanye bethu bebengabazi abanye bengenayo mhlawumbe nemali yokuthi bafike lapho njengoba isitabelelo sisho sithi abaningi bangishiyile ngiloku ngidinga ngeswele manje-ke uNkulunkulu wawaveza amandla baningi abangakukhuluma okunjalo lapha phakathi kwethu ukuthi mina bengincane endabeni kodwa uNkulunkulu wenze nje abanye bebegula benezifo ababonayo ukuthi azisukubavumela kwababheke kwendaba kodwa bayibone sebekhona lapho manje-ke uma silapha sibingelela indaba singakhohlwa ukuthi asizihambeli singakhohlwa ukuthi asisodwa singakhohlwa ukuthi sihamba nomnikazi waloku kuhamba lo owasibizayo wasibiza singazi sizimpumputhe ezinamehlo abonayo senza lokhu esasikwenza sicabanga ukuthi kuphelele kanti sisebenzela umhlaba umani lapha nizosebenzela izulu nizosebenzela ungcwele anizile ukuhamba kwasemhlabeni anizile ukuzozithokozisa la nizele ukuzosebenza indaba yomphefumulo ngoba sibuthene nje kuzilanga ngamunye lapho uNkulunkulu ezosibiza khona lokhu kuza kwenu lapha kuyalotshwa encwadini njengoba bengikhuluma nje esibusisweni ngithi indoda yabona ubabamkhulu egibeli yayo bathi mntanami nalo ibhuku athi amabhuku amaningi beke lakho igama lakho nina-ke njengoba nilapha nje ngeke anganilobi usho njalo uJesu uma ekhuluma nalaba ayikhuluma nabo uthi umfazi wayincenga umuntu onenhliziyo embi uthi kodwa waze wagcina esemzwele uthi-ke uNkulunkulu angenzwele ngani nina ngoba ningabantwana bakhe nihamba ngendlela yakhe umani lapha nizele into yinye nizele uzofuna amandla okuba niphelele lokubizwa kwenu ziningi izinto abantu ezibehlulayo ngamunye kwehlukene lokho kodwa mani lapha ningakhohlwa ukuthi manithandaza nicele amandla okwehlukana nazo zonke lezi zinto ezikhathaza amandla okwehlukana nesono amandla okuba liphelele
amandla ukuba uNkulunkulu aphe inhliziyo entsha, inhliziyo engakucabanga okubi, engenayo imfindo emibi ngabanye abantu, inhliziyo enothando. Omunye umuntu uyakholwa ngokuphelele, akekho amanzi khona, kodwa inhliziyo yakhe ibembi, angabi nalo nothando lwabanye abantu. Uyazi angabathandi ngisho abantwana abazalayo. Inhliziyo yakhe ibembi noma ekholwa njalo, kodwa inhliziyo yakhe ingavumi ukuyeka ukucabanga izinto ezimbi ngabanye abantu. Nako lokho kuyaphela uma ukubeka phambi kaNkulunkulu, ube nesibindi sokusibeka. Abanye abantu baye bathi noma bethandaza umuntu eyedwa azemboze izono zakhe, azifulele, angazibeki phambi kaNkulunkulu ukuthi Nkosi ngiyisoni, ngigeze ngensipho yakho yasezulwini, ngikhanye ngokukhanya. Lolu hambo lwasezulwini luyasinda kakhulu, akusilo uhambo olulula. Abaningi balimalile njengoba sisho isilabelelo. Abebelihamba lolu hambo bethanda, befuna ukufinyelela lapha siyakhona kulo mzokhazimla ngaphezu kwelanga lenyanga, kodwa balimalile. Bathe mebehamba kulolu hambo lwabalimaza. Ingozi yalo inkulu kakhulu, ifuna abantu abalindayo nabazibekayo nabahlala njalo inhliziyo yabo beyibeke kuNkulunkulu. Ngiyanifisela ukuba nibe njengalensizwa yakwaCele uJani, eyathi noma isihlubukile mayihlangana nobaba eyibuza ukuthi hawu John, ngoba uwe owasifundisa ngesikuqweni ekuphakameni na, sazama sakwenza lokhu sikufundiswa nguwe. Lo mfana kuthiwa ekuthanda nokuhlabelela, wayehlala nje njalo ihlabelela, usahlatshelelwa ihlabelelo zama-Amerika nezama-Weseli kuleli bandla, singakabiki isihlabelelo. Athi-ke uma ephendula athi, Nkosana, ubaba mkhulu wayesekhona. Athi, ubaba ngiyamthanda, namaNazaretha ngiyawathanda, ngeze ngakholwa kwenye indawo, kodwa ngibanjwe isono, ngibanjwe ngonondindwa, ngibanjwe ugwayi, ngibanjwe mthwalo, kodwa ngeze ngaya kwenye indawo, akukho lapha ngaya khona. Lo mfana kusho ukuthi uShembe wayemphuzile ehlezi ngaphakathi, athi noma esesonweni angakhohlwa ukuthi mina ngingumntwana wasekuphakameni. Ngithi-ke kini nani sengathi uNkulunkulu anganipha leyo ndlandla, ngoba lo mfana kwathi mayesefile ebulawa izigebengu babehamba beya emsebenzini, besebenza lapha phezulu ethusini, besuka eMkhumbane phansi. Waseqhamuka igebengu behamba bebathathu, babaleka laba abanye abafana bamshiya, zaseyifika zimgwaza zimbulala. Uma esefile uyabuya uza kumkamne wabo omdala uthi ngisize, hamba uye kumkami uMancolo umtshele ukuthi akangisize, abambe noma itoho, adayise noma inkukhu. Ngiyazi ukuthi umkami ngahamba sengimlahlile ngasambe kubhesi, ngasawuthi kodwa akahamba
wahamba enkosini yasePhakameni athi mayefika angigeze ngathi mangifika lapha siyakhona inkosi yasePhakameni yangivulela yangingenisa yathi angingene kulobu bungcwele uthi manje lapha ngihleli khona ngihleli namakhehla amadala akwaZulu nawasesilungwini uthi laba abantu abanye bafaka ongiyani uthi kodwa manje into engidumazayo ngiyopha la manxeba ayopha njalo ngilokhu ngisula igazi phansi uthi kodwa laba abantu engihlezi nabo abasho lutho abasho nokuthi hawu mfana wasithela ngegazi na uthi manje ngisize uyongicelela enkosini yasePhakameni bayibhale amanxeba lawa ophayo ngithi kini ke ukukholwa kwenu ningakukhohlwa ningacabangi ukuthi uma nikholwa nikholelwa komunye umuntu nanje ngoba nilapha nje akekho umuntu enimhambelayo nizihambela nina nonke njengoba nilapha nje nihambela umhla kuphela lo mshembe akazange asifihlele lutho uma uzifunda izidlabelelo zakhe uyomazi ushemba akaqashile usokubala uthi uyeza umhla kuphela uzawukuma phambi kwakho noma uyathanda noma uthandi uzawube unjani ke wena ngaleso sikhathi uma wena bewufundiswa ushunyayezwa ungezwa uma wena bewukhuzwa ungafuni ukwehlukana nesono ziningi izono ezikhona phakathi kwenu abanye izono zabo ziyaziwa abanye azaziwa omunye umzwangedwa nabantu bakhe nomkakhe akamazi ukuthi wake wenza lo waziwa unembeza wakhe uzwa ngoba eseqhuma nje umuntu uthi kunetshe elingehli lapha emphinjeni manje ke masila sizo kwethula yonke le umthwalo yethulwa kanjani yethulwa ngokuba ukuvume konke wena ukukhiphe ngaphakathi ukulahle thathe isifungo esisha uthi njengoba ngize lapha entabeni ngifuna ukwehlukana naloku ngifuna ukuphelela abanye akuzona izono abanasono kodwa uma kubizwa imgidi abekho uma kubizwa isidlo abekho uma kubizwa imisebenzi kaNkulunkulu abekho kanti le ndlela esihambelayo lenezinto eziningi isibusiso sakhona asemehleli umuntu ongakhangezile sifuna abantu abakhangezile uma ubizwa uNkulunkulu kulezi zinto zakhe ufana nomuntu okhangeza isibusiso manje ke ningakhohlwa njengoba ngisho nje ukuthi lokhu kuhamba okwenu akusikho okunye okomuntu umuntu ungacabanga ukuthi mawukholwa jabulisa baba uzajabula maye ngibona ngizojabula ngoba ngiye nginicabange nonke ngamunye uma ngingasakuboni ngidabuke ngoba angikwazi noma usathane usekutholile yini ngeke nganosizi kulezi zinto kukhona intombazane engingayiboni engumakoti esencane kuthe ngoJulayi kwafika inkosikazi yangapha kwaNongoma lo muntu engikhuluma ngayo ngumakoti ngowaseningizimu yafika le nkosikazi ivunule umgidi yafika yaguqa lapha phambi kwami yathi baba ngizobonga
namhla ngiyasina ngithi mina hawu bewungasini ngani na uthi bengenayo imvunulo hawu bewungenayo imvunulo na uthi cha bengithanda ukusina njengoba ubaba ebeyangibone ngishaya isigubhu ngiqoka ingubo emhlophe ngangithanda nami ukungena kulayini ngisinele uNkulunkulu kodwa amandla okuphelelisa imvunulo ngingenawo uthi kodwa namhla ngiphelele uthi intombazane yakwaSpanbali wayibiza ke ngesibongo salapha eGanekhona imbuzile ukuthi anigidi ngani uthi ngase ngisho ngithi mntanami anginakho okunye nginakho akuvumi ukuphelela imali anginayo le ntombazane ehamba yayithenga lemvunulo yathengela izalukazi anganoma zine noma zintathu zonke yayiphelelisa uthi ke manje ke ngibonga ke isibusiso ngithi ngizawukhuluma ngale ntombazane phakathi kwenu eHamenteni ukuthi inkosi ibusise manje ngibona angiboni lapha phakathi kwenu kunabantu abanomoya omubi wokuhlubula abantu babahlubula ngezindlela eziningi laba bafazi abakhuluma zonke indaba zemizi yabantu bakhulumeza abafazi bakhulumeza amantombazane bakhulumeza amadoda bazolibulala baliqede leli bantu abantu bazohamba kunabantu ababizwa ushembe ebabiza kwezinye inkonzo abantu bazawuphindela lapha beqhamuka khona beqoshwa uwe bese usala wena udle amasi asezulwini uze ungakhohlwa ke uma nawe ukhona kuleyo nto ukuthi ngomhla wokuphela iyawubuzwa kuwe lemsebenzi kaNkuluNkulu azenzela yona wena ufike uyichithe yawufuneka kuwe angikuthandi lokho ngiyakwazi ukuthi kuyenzeka manje ke ngisholo ukuthi ke ningathi manikholwa bese nicabanga ukuthi nithokozisa mina cha sebenzani indlela yomphefumulo sebenzani indlela yomphefumulo njengoba ushembe ethi kini uzawudinga umphefumulo uqinisile akazanga wakhuluma manga lapha phezulu kwentaba wahlala kanzima ngeke ngamcabanga ngaphambi kokuba sikhuphuke size lapho ngazibuka mina ngacabanga ukuthi kanje uma umuntu ehamba yedwa angatsheli umuntu ukuthi ngiyaphi ngoba abantu maye batshelile babazi ukuthi uye le ezweni lakubo entabazo kanti wehle lapha kwaBhoda wanqamla ngeenyawo weza lapha ehamba yedwa akho umuntu wayemazi ushembe ukuthi ula entabeni yasenhlangakazi kwakwazi yena noNkulunkulu wafike wahlala lapha ngazibuza ukuthi konje ngahlala ngithini lapha entabeni kungekho kudla kungekho lutho wayahlala buke ngapha buke lezi zinto ngapha nendawo ayihlala kuyona lapha kusuka ekuseni kuze kushona ilanga nezitha zakhe mazihlangana asheshe abona abesehla eyakulelitshe eliwumgede angene khona manje uma lokhu kwenza kungasho lutho kini yini yawubuya ikhulume nenhliziyo yenu yawukhulumani uma lo shembe nimlandelayo ningamazi mlandela ushembe eningamazi niyawufika kanjani lapha enibizela khona njengoba nginitshela nikhuphuka ukuthi cha ningakhohlwa siyakuye lapha siyakhona
nanjengoba sihamba nje sihamba naye nanjengoba sikhona nje ukhona phakathi kwethu uma engekho lokuhlangana okunje akunamsebenzi walutho akunalusizo lwalutho masihlangene kanje uShembe akabe khona phakathi kwethu uma ningabantwana abalindayo abaziyo ukuthi size kuNkulunkulu nizombona uyabahambela abantwana bakhe abaningi bambone akhulume azisho bakhona abantu lapha phakathi kwenu ababengekho kule ngubo emhlophe kodwa okwafika yena uShembe wazisho wathi ngishembe woza ungilandele basuka ke bamlandela manje ngithi kini ke lokuhlala kwenu kwalapha entabeni akungabi ukuhlala kokujabula nibothi noma nicabanga ukujabula bese nicabanga uShembe uthi wayehlezi lapha engenabani eyedwa nje ayikho imoya yezilingo engazange imfikele le nani ezonifikela uma nibhekile nizoyibona mani ngibhekile ngeke niyibone kodwa uShembe wakwenqaba okuningi okwakuza kuye ufuna ukumembatha kumkhohlisa uthi hayi njengoba uhlezi lapha nje ulinde mina uShembe cha akunjalo kwaze kwafika umoya lo othule walapha ekuphakameni umoya wasekuphakameni awubhongi uma sekunabantu ababhongayo ngokwazi ukuthi abamsebenzeli uShembe akahlanganisele utho nawo ngoba lokhu kwenza kwenu kokuthi nikhishwe ebungomeni nibuye niphindele kubo ubungoma uzawuba njani namhlanje uzawukhuluma nobungoma ubungoma into yasemhlabeni abuye ezulwini alikho izulu lezangoma asikho futhi sangoma esiyesikhulume ngezulu manje wena uzawukhuluma indaba yobungoma yasemhlabeni yeyikhwama zikayihlo nezikayihlo usasa uyavuka uyavunula sewuyinazaretha noma uyenkonzweni uyawungena kule nkonzo ufake amaketanga la engalweni anombala obomvu omhlophe ungena la phakathi kwamaNazaretha okunye kusokhalo okunye ugqize inyaweni bese ucabanga ukuthi makuthiwa mbongeni uJehova nawe ubalwa kulelo bandla awusilo lelo bandla wena ungumuntu nje ongazi ukuthi wenzani laba bantu bahlupha noma sebehambile emhlabeni abayi bayejele ngoba bebe inhliziyo yenu ngeke iphelele uma inezinto eziningi phakathi kuyo ma inhliziyo yenu izophelela ayibe noShembe kuphela ayibe noShembe kuphela mani nenhliziyo enezinto eziningi kuzawuphela lokhu kaShembe bese kuchuma lokhu kwasebumnyameni omunye angabe sakwazi phinda abuyele endaweni omnyabeni enhlanhla abuya siyambonga ke uNkulunkulu ngokuba asivumele ukuba sibe lapha entabeni ngokwasemhlabeni nokwezitha zikaNkulunkulu lenhlangano ibingezwa kodwa uShembe yiloko kwakuqala unyaka nje ziningi ifiso abantu abazifisela ukuthi mina ngizokwenza lokho
ningakhohlwa ukuthi konke enizakwenza nokuzakuphumelela kufanele kudlule esandleni sikaNkulunkulu. Njengoba nize lapha nje ngizocela nalezo zinto enizithandayo nenifisayo ukuthi nibe nazo. Abantu ke abacela kahle abantu abanethemba ukuthi mayicela ithemba libe khona. Uma uNkulunkulu efica inhliziyo yakho ingenalo ithemba uyadumala abese hlela phinde bese kuthi lokho abefuna ukupha khona angabe esakupha. Ingoma ekhulu namashumi ayisihlanu nesithupha. Namashumi ayisihlanu nesithupha. Nkosi busise ukuphakama. Utshelani xilongo
Siyacela Nkosi ukuba konke okuhle nokungcwele basiphakameni lapha siyakhona kuleli izulu lakho Nkosi wasibizela lona babehleli phezu kwethu sonke siyacela Nkosi usikhumbule nasemakhaya ethu singadingi singesweli konke Nkosi siyawubonga ke Nkosi umsawakho ukuba usikhulele ukuba sikhwele Nkosi phezulu sizokuphilisa udumo lwakho ke Nkosi maluseluwe konke ke Nkosi uthandaza kwethu sikuletha kuwe sakho sonke isandla nalizwe phakathi nawe. Nazi